Sawubona, sanibona South Africa, ngethemba ukuthi niyaphila. Awuthi nginihloniphe. Awuthi nginihloniphe ngamakhosi. Sanibonani South Africa. Ngethemba ukuthi niyaphila nonke. Kulaba abakhathazekile ukuthi mhlambe mangabe kuvalwa izitolo zabantu bokufika, ngabe mhlambe njengoba ezinye zilapha emakhaya, abantu bekwazi ukuthenga isinkwa, bekwazi ukuthenga usawoti, bekwazi ukuthenga ushukela omncane, nazo zonke lezi ezinye izinto, ngabe mhlambe kuzokwenziwa njani ukuthi lezo tolo iqhubeke zisebenze? Sizokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abasha, okokuqala, siba nohlelo nje oluqondile lokubasiza ukuthi bekwazi ukuqhubeka nalezo tolo, bese kuthi odadewethu nabafowethu laba bebevele besebenza kulezo zitolo, ibona bazoqhubeka babe ngabanikazi balezo zitolo. Kodwa sizoyibheka, ngoba phela siyazi ukuthi abantu bakithi ipolitiki yabenza bangakwazi ukubambisana, babulala lo moya wokubambisana. Ngakho ke sicela ukusho ukuthi siniqinisekise, sininike ithemba lokuthi zonke lezi zitolo ezilapha emakhaya nalezi zitolo ezilapha emadolobheni esithi ayivale zizovula isebenze. Okwesibili, umyalezo esiwubhekise kulaba o cash and carry, okuyibona abakade benikeza laba abantu bokufika impahla yokuthi bekwazi ukusebenza kulezi zitolo, sizocela ukuthi labo cash and carry beqhubeke benikeze ke laba balapha eSouth Africa. Ke manje esizobasiza, kuzoba no association weziphaza shop ozovulwa manje, hayi labo association aba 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 abahlangene nosopolitiki nezigebengu, benze ngazuthi basiza ama South Africans kanti bayithathela nje imali kulaba bantu bokufika. Sizoba nohlelo, sizoba nenhlangano eqondene neziphaza shop ne beauty industry, spaza shop and beauty industry, okuyiwona nto umnotho omncane obhekwe ngabantu bakithi, okuzohlanganwa kuwo sibasize abantu bakithi ukuthi beqhubeke lezi zitolo ivuleke. Iphaza shop akuzona ezokwenza imali, iphaza shop akuzona ezokugwilika, iphaza shop ezokusiza umphakathi ukuthi ukwazi ukuthenga lezo mpahlane ezincane ngesikhathi umuntu engakayi edolobheni. So ke o cash and carry nama wholesalers lawa akade enikeza laba abantu bokufika lezi impahla ukuthi berane lezi ipaza shop ngemali encane, bebanikeza isitokwe ukuthi ngicela ungidayisele nasi isitokwe, wena uzothatha u20% kulesitokwe kwi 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 kuyilokhuza kwi i-income isiphelele yonke, kungakakhishwa indleko nani nani, wena uzothatha u10%. Sizocela ukuthi bekwenze lokho, uyabona, sizocela ukuthi bekwenze lokho, siqhubeke nakho. Uma bengakwenzi lokho, nabo o cash and carry sizobavala nama wholesalers, sihambe siyofuna ifunding phesheya, sibuye sizokwenza umsebenzi wokuthi lelizwe lakithi aliye phambili. Ngakho ke o cash and carry managers, o cash and carry ne managers ama-mall nama owners of these buildings la kuhleli khona laba bantu, sicela ningaphazamiseki, sicela ningahlupheki, ningaze nikhathazeke. I-rental yenu nisazoyithola. Abantu ebebethenga kulezi zitolo basazoqhubeka bethenge kulezi zitolo, kodwa kuzoqhubeka umuntu wase South Africa esizomgada ukuthi umsebenzi wenza kahle, uvula ngesikhathi, abantu abasebenza naye bakhokheleka kahle, irent ikhokhwa ngesikhathi nayo yonke into. So laba babuza lo zonke lezo zinto lezo, sibaphendula kanjalo ke. Kodwa uma ungafuni ukusilalela, uma ungafuni ukusihlonipha, uwumuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukubambisana nabantu bakini, uwumuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukuvuka ekuseni usebenze, usebenze into ebonakalayo, uwumuntu wakithi, phuma uphele ezintweni esiyikhulumayo, ngoba asisezukuncenga muntu. Sizofuna, sifuna abantu base South Africa, fundani ukulalela, yemukelani ukuholwa. Asizukunihola ngendlela enithandwa ngayo nina. Awukwazi ukuthi uthi uholwa kuphinde kube uwe oshoyo ukuthi holwa kanjani. Yonke lezi inhlambe ezithukwa abantu bokufika nayo yonke lento ekhulunywa la ku social media. Sicela nazi ukuthi akuthi ndiki, akudikizi ngisho inqulu, ngoba safundiswa thina ngomuntu, safundiswa ngezwe, safundiswa ngobudoda, safundiswa ngokuthi umuntu uphathwa kanjani kahle, safundiswa umoya omuhle, safundiswa ukulwa, safundiswa ukuvikela. Ayikho into esingayazi. Lelizwe sizolilungisa, lelizwe sizolekelela abaholi bethu abasenkingeni, abangazi ukuthi kufanele benze njani ngenxa yokuthi abantu bokufika sebekwazi ukugolozela ngisho amaphoyisa. Abantu bokufika bathenga amajaji, bathenga amaphoyisa, bathenga izikhulu zamaphoyisa, benza yonke into. Lelizwe sizolungisa, sizolulungisa siyindawonye, sisiza bona abaholi bethu, futhi ayikho indawo esingeza ukufika kuyona. Khululeka, ikwerekwere la ku social media linga create, uzubone nje umuntu asuke kwelakhe izwe asaba ukuyiveza ubuyena, a create i fake account ngoba nje efuna ukuthuka abantu abalwela izwe lakhe. Where do you draw that energy to even create a fake account just because you want to fight the people of that country? It is beyond your control now. It is beyond the leaders' control now. It's about us as abantu base South Africa. Abaholi bethu abatshela amazwe omhlaba ukuthi hayi, ngane zakwethu, lokhu kwabantu bokufika akusaphethwe yithi, sekuphethwe umphakathi okuyiwona osivotele. As ama leaders ase South Africa, we are forced to listen to umphakathi. So leaders zase South Africa, please feel forced to listen to us, because we are not stealing. We are not stealing the government's money. We are paying tax. We are not stealing anything. We are not breaking anything. We are not killing anyone. We are saying we have a right in this country, and our right is to be citizens of this country. Sizokwenza sure ukuthi bonke abantu abakulelizwe bahlala ngendlela esemthethweni, behloniphe izwe, behloniphe thina sizakhamizi, ebese izwe ke liba lihle. Khululekani, bazohamba. Uyabona, uma umbona egoloza, akanayo isho ukuthi uzohamba. Imina nginesho ukuthi uzohamba. Siyathokoza nina benkosi. uNkulunkulu anibusise, nibe nosuku oluhle. Until we talk again, dankie.